Sanibonani emakhaya. Lo ukhuluma ke udokotela Lucifer. Bafowethu nizongixolela nje ngokungabi consistent kuma video. Ukuthi mhlawumbe ngihlale ngipostile njalo. Kuba nama challenges kathile. Okunye nje kuba into nje ethongo webafowethu ukuthi ngasonke isikhathi uhlale yabo ku social media, ngasonke isikhathi uhlale ku social media. Kodwa ke ngikhona ngiyabona ke ukuthi kunabanye asebethathe iadvantage yalokho. Ngithola nje abantu bafowethu abangifonelayo ethi umuntu mkhulu kunomuntu engikhulume naye wathi angimfakele 1000 uzongilungisela okuthile. Angifuni nokungena ekuthenini lento asika ikhulumile, kodwa ke kimi ingazwakali kahle ngoba uthi moyilalela nje uyibona ukuthi into engekho ke le ekade ithenjiswa, ngoba baye banithumele ngisho nama voice note. Cabanga ukuthi ivoice yami uyayizwa uma ungizwa ngikhuluma kanje. So lo muntu asende ne voice note akuthembise uthatha imali uyifaka. Angazi mina ukuthi benza kanjani ukuthi umuntu avule ikhadi eliyisibongo sami nje lithi Mthembu. Angazi ukuthi bakwenza kanjani lokho. Thatha imali niyifake lapho. Emva kwalokho umuntu uyamfonela umuntu akasalibamba ucingo. Bafowethu ezami inombolo nizoyithola, ngizoyibhala la ku video. Njoba ngizopost izobhalwa nje la kwi heading. Eyami inamba uzoyithola nje la kulama platform wami njengoba ngiposta kanje. Uma kuukuthi kukhona la unga understand khona, cela phela ukuthi bengicela ku WhatsApp ukuthi ngithole mhlawumbe i video call. Sibingelelana ubone ukuthi ukhuluma nami ngempela, kube yima ke usufaka imali, ngoba ikhona izimo angali ezithi mhlawumbe umuntu ubambekile emsebenzini akwazi ukuthi esheshe efike nesimo sakhe mhlawumbe siyaphuthuma. Lokho ke kuyakuphoqa ukuthi ugcine mhlawumbe usuyifaka imali, kodwa kusiya into esiyi-encourage kakhulu. Ngithanda kakhulu umuntu ozoze esigodlweni. Udokotela ke bafowethu Lucifer usekhona. Ukhona nje Alex, ukhona eLombardy East, Alex Mall, le number 4 Blue Gum Street. Ukhona eThekwini eMgababa. Ngenzela ukuthi kube lula mangibiza lamagama, ngoba noma ulahlekela kule ndawo lezi Lombardy East, River Park, Alex Mall useduzane. Sengiyakwazi nokusendela location ufike sengikhulumela umuntu osuke ekudeni kakhulu ukuthi akabe ne-ID ukuthi uyaphi. Oze eThekwini uye eMgababa, uye eMkhomazi, ngibiza indawo eziseduzane nala ngikhona. So bafowethu ngicela ukungandi kakhulu ekuthenini yini nani ekhona kwenziwani. Landela kulawo mavidiyo uzowathola. Izinto ikhona la ekhaya bafowethu. Inyanga lenikhuluma na. Uma ukhuluma nomuntu oyinyanga uyamthinta uze ukuthi ngabe esimene esikanje ngiyakwazi ukulekeleleka noma ukusizakala, ngoba sekukuningi okukhulumekayo kubantu. Seziningi nezigebengu bafowethu. Ngiyanicela ngempela ukuthi niqaphele. Labantu laba bayibiza ngamagama ethu. Khona nje omunye oyibiza ngoLucifer lana, khona omunye oyibiza ngomthembu. Sekukuningi nje bafowethu. Kodwa ke bakwenza lokho abantu ngenxa yokuthi basuke sebebonile abalandeli onabo noma ama client onawo, noma basuke sebenolwazi ngomsebenzi wakho ukuthi umsebenzi wakho uyiwona. Ingakho besebenzisa igama lakho, ngoba bayazi ukuthi uma bebiza wena nangempela uzoyifaka imali wena lapho, ngoba uyazi ukuthi uzokwenzela into eyiqiniso. So ngicela abafowethu nigade ngempela bafowethu, ngicela nigade. Kube nokunye nje okuye kwenza ukuthi isikhathi esiningi singafuni ukugcwala kakhulu la ku social media, ukuthi igebengu seziningi kakhulu la ku social media, seziningi kakhulu nezinyanga abanithembisa izulu nomhlaba. Ayikho lento abanithembisa zona. So nawe muzithola manje associate with those kind of people, ugcina nawe into oyenzayo ingasathembakali, ngoba manje nawe uhamba nabo noma wenza nabo izinto.
angisho ukuthi angizukutholakala ku TikTok, ngikhona ku TikTok uDr Lucifer ngenxa ke ngenxa ye content yethu esiyazama ukuthi siyidlulise kini, 1 or 2 yama accounts ugcina uyishintsha noma bagcina bezivala ngenxa yokuthi mhlawumbe basuke ebona ukuthi masiveze igroup noma siveze eminye imisebenzi esiyenzayo ejulile ingathandeki kubona ke. Kodwa ke amanye amapolitiki lawo aku social media, amanye amapolitiki lawo aku TikTok asinendaba kakhulu nalokho, soleke sikhona nje sivela. Sengisho ukuthi ke bafowethu maningi amanga aku TikTok, angifuni ukunikhohlisa, maningi amanga aku TikTok. Siyakubuka ke nokuthi nezinye inyanga sekunezinyanga ezikwazi ukuthi ihlangane, sekunezinye izinyanga ezikwazi ukuhlangana nabanye abafowethu abadumile la ku TikTok babakhokhele bebaveze njengabantu abasebenzayo. Labo bantu bakhokhelwe so seziningi izigebengu bafowethu bahlangene, abanye balekelelane benze content nibalandele babe nama-followers amaningi, kodwa benikhohlisa. Umuntu afike lana agxeke inyanga ethile, athe inyanga ukuthi eyabheda, inyanga ukuthi kwasheka cima. Uyabona nje ukuthi sekunezinto eziningi bafowethu, mina ngokwami engibona ngazuthi zizolimaza umsebenzi wethu. Kodwa ke okubalekile okugcineni kosuku ukuthi mawusufikile kimi sizakala, hamba uye kuleyo muntu loyo ohlala evelile la ku social media enithembisa izulu nomhlaba, ubuye nento engekho bese uyabuya la uzokhuluma ngathi ukuthi kwashaya cima wavutha amalanga izinyanga. Woza enyangeni, hamba uye enyangeni, ungayi kulabantu laba abanithembisa izulu nomhlaba bengenawo nalomsebenzi lo. Ekugcineni kosuku sebeyanibalekela, bamfonela umuntu asabamba ucingo. Izinto ke lezi esizitholayo abafowethu lana nesizama kakhulu ukuthi ke ayigwemeke, singayihlanganisi nazo kakhulu ngoba sonke manje sigcina siboshwa ngebhande elilodwa. So ngiyanicela bafowethu ukuthi niqaphelisise. Inombolo yami nje ithi 062 472 6622. Enye uzoyithola lapho ngaphansi ngoba angiyazi ngekhanda bengayibhale ngaphansi, kodwa ke yona u-MTN le u-Cell C. Inamba leyo yokuqala ka Vodacom 072 bayiheka, angifuni ukuyibiza lezi ezisemu, yahekwa leya namba. Mangithi ngiyaya ka Vodacom bangitshela indaba ukuthi inamba isiflagiwe. So sekunemdanti eminingi ke kufanele ingene, kodwa ke le gang ihlakaniphe kakhulu bafowethu, umsebenzi wabo lo we-fraud bayifundele lento le social media and technology. So basihambela phambili isikhathi esiningi, kodwa ke ngoba sisuke singafocusanga thina lapho sekuthenini sesigodlweni uyasebenza wenza lokho okwenzayo, kugcina ekugcineni kosuku kungekho esingakwenza ngoba noma uthi uyocomplaina police station ayikho into abayenzayo ngalokho. Ufike uthi nayi inombolo yalo muntu, nayi nale account yakhe. Kunenye i-account nje ayisebenzisayo lo Mlisa eka FNB, uyibiza ngomthembu, Mr Mthembu. Ama-initials angiwatholanga kuNtombo, nenombolo yakhe futhi khona ne-voice note. Siyamtracker, sizama ukumthola ukuthi singamthola kanjani, kodwa ke bahlakaniphile. Mawusumfonelile uyayishintsha inombolo bese sebenzisa enye inombolo kuleyo account leyo. So bafowethu ngicela niqaphelisise ngempela, sisekhona siyasebenza bafowethu. Sikhona ku TikTok, sikhona ku Facebook. Lekelela laba abafuna ukusizakala, especially sikhona esika February, sisekhona namanje. Ngifuna u10,000 kumuntu eze lapha ngimenzele umuntu ezomphilisa nebhizinisi. Ngifuna abantu abento ezinkulu njengamanje ngoba sidilile nabo laba abantu abasebenzayo abayisebenzelayo retail, imisebenzi lemncane sidilile nabo ngo December. Sicela abantu ke manje abenza into ezinkulu bafuthu unyaka nje obuqala business lakho liphela ulibona. Ngifuna imali engango 10,000 uze kimi ngikwenzele into yakho uphile emkhulu uhambe. Ungakujabulela ukuthi ngikubize imali encane ngizokunikeza into encane vele. Ungakujabuleli lokho ukuthi ngiphethe imali encane, uzothola into encane, ngeke uzuyithola into eyangempela. So ngena phakatheni uze mfowethu kimi sisebenze siphambili. Siyathokoza kakhulu ukukhuluma uDr Lucifer. Ngisekhona bafowethu, angihembe ngikhona, ngiyasebenza. Sibonke.